Laba abezukuza la bezothi ngoba nakho benikezwe isibumbu yingane eyishoda ngamadoda bese bethi izwe bazothatha izwe ngenxa ukuthi umuntu uthola isibumbu nje. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Icishe yaphela kabuhlungu-ke impi phakathi kwaPhakela Umthakathi kanye nomuntu wangaphandle ngenkathi umlisa lo wangaphandle etshela uMphakela Umthakathi emehlweni ukuthi akayindawo akahambi nje lana eSouth Africa, okuyinto vele ehlezi ishiwa ingxenye yabantu abaningi bangaphandle. Asishoneni khona-ke siyobona ukuthi bekwenzakalani kahle kahle kuze kufike kulesi simade sekufike kusona. Uma uthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushiya usubscribe-ile ukuze ungeke phela uze uphuthelwe amavidiyo afana nalawo. Ashone khona ke ngingimoshe isikhathi sakho because uyangazi angithandi ukumoshela isikhathi sakho. Ashone khona ke. You understand it? So stop telling our South Africans that we are not going anywhere. Stop that, because it's a provocation. You are telling when you are saying you are not going anywhere, you are telling this man that this man is stupid. Can you say to him that is stupid? Can you say that? You can't. So don't do that. Because when I come here, I will rip your balls and I will make them a trophy. Niyabona ukuthi sikhuluma ngomthetho bafowethu. Niyabona ukuthi asizondi muntu. Niyabona ukuthi akekho umuntu esimzondayo. Buka la baba, buka la. Akekho umuntu esimzondayo. We are not hating anyone from Africa. We are trying to protect our economy and the simple economy in our country. So laba abezukuza la bezothi ngoba nakho benikezwe isibumbu yingane eyishoda ngamadoda bese bethi izwe bazothatha izwe ngenxa ukuthi umuntu uthola isibumbu nje into ongayenza nangomunwe angezi. Okay guys, nizwile-ke ukucisha kunakala. Comment down below na-ke wena umbono wakho ngalolu daba. Asazi ngoba is 3 days to go to 30 June. Kusele kancane ukuthi kufike ku-30 June. Asazi ngempela ukuthi kuyowenzakalani ngalo lolo suku sisijaha ukubona sonke. But ke anyways ke siyivala la i-video namhlanje siba unqi. I really hope to enjoy the video namhlanje. If you enjoy, make sure to smash the like button, uphinde smash nalo subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Bye.